Okay. Hi there, Sanibona. Okay, so I've got a phone because into efanele ngisho ngiye ngayibhala phansi. Ngenzela ukuthi ngingagcini sengiphaphalaza ngisho nento engingafanele ngisho. It's more like when your presidents or people in high positions do speeches and babhalelwe phansi. So I'm kind of doing that today. Ngiyazi ukuthi into engingajwayele ukuyenza mhlawumbe uma ngingena ey'nkundleni zokuxhumana ningibone sengiphethe iphepha-ke ngifunda phansi, but ngenxa yalento engizoyisho bekubalulekile ukuthi ngibhale phansi ukuze nami ngingagcine sengisho nezinto engingafanele ngizisho. But so kancane kancane ngizothi nje thasi, okay? But ngithe ake ngithathe leli thuba, yazi, ngiphefumule ngoba sekukaningi amaphepha ebhala ngegama lami ukuthi ngilaxaza umsebenzi. Firstly, ngithi angisho ukuthi kuyintatheli, I don't appreciate indlela eni publish, indlela enisebenzise ngayo amagama angahlali kahle ukupublisha i-article ethi ayihlanganisi igama lami. Igama lokulaxaza nilisebenzisile, nike nangibeka ngoba siyazi sonke ukuthi yini ukulaxaza, akusikhona nje ukushiya kahle. But ke nike nangibeka njengomuntu ongenawo, ngiyabonga, umuntu onga-appreciate, umuntu nje othi nje like uyafokofisa, yabo, asenendawo. But then I understand you do anything to sell a story, and it's part of your job. Your job is to not care about my feelings abantu. Your job is to get the story out first. So I understand the nature of your job. So yeah. So before I get to the actual story, but I also know again, I'm a paper, I've done a lot of good. But ke izinto ezinhle akujwayele ukukhulunywa ngazo. Kuhamba lezi engathi zimbi noma ezingabekeka engathi zimbi. Kukaningi ngenza izinto ezinhle kodwa angikakaze ngiyifice ephepheni. But then again, I keep saying I understand it's the nature of your job. Yeah. So kuzoba nama pauses kancane because I need to collect myself. Okay. Okay, I come back. So to confirm the rumors, akhona manje ukuthi ngiyashiya emsebenzini. Yebo, ngiyashiya. We in the radio industry every year, it's always time to renew contracts. So bese kufika isikhathi sokuthi se renew ama contracts. And bebengibuyisa, very grateful. So long as I'm on air, so long as I'm on the platform and I'm able to talk to my listeners, it's fine. So base beyasho ukuthi, "Hayi, siyakubuyisa in the new season, uzokwenza luphi uhlelo?" Bengizokwenza uhlelo lango Sunday 1 to 4. I did not mind. But inkinga ngakumina iqale sebesho ukuthi because ngithe mengibala imali, i-show iyodwa, since bebenginika i-show eyodwa, since bebenginika i-show eyodwa, bebezongikhokhela u-711 rands per show, okuthe mengithi ngiyabala ngaphuma nokuthi shuthi ngizohola u-2800 rands ngenyanga. Ngike ngazizwa ngidelelekile, kodwa ngehlisa umoya ngabuyela kubona abaphathi ngoba angike ngingathanda ukwenza isinqumo mase ngibheke emuva ngithi, "What if ngazama ukukhuluma nabo?" So ngase ngiyabuyela kubaphathi, ngaphinde ngacela ukuthi ngizocela sibuye sibonane, sikhulume ngale offer yami entsha ya yesizini yalonyaka. Yeah, so my whole thing was I don't have a problem with the show, but bengicela ukuthi mesikhona isikhala nikwa mhlambe ningiphe enye show ezokwazi ukuthi nezelele kule mali engizoyihola, ngoba eqinisweni nje sesikhuluma njengomuntu, hayi njengomsakazi, ikuphi la ngizothi mengikhipha khona i-payslip yami ngi-approve ngihola u-2.8 ngenyanga? Yini engizokwazi ukuyithenga ngo-2.8, inkosi yami, njengoba ungena esitolo wenza igrosa i-1000 nje, izinto eziwu-3, eziwu-4, yini engizoyenza ngo-2.8? Angisho ukuthi akondliwe umndeni wami, but mina ekhaya babheke mina. So ngacela kubona ukuthi eyi, uma ukhona omunye umsebenzi engingakunika wona oseceleni, zocela ningiphe ukuze kuzokwazi ukuthi kunyuke le mali engiyiholayo. I think I got to a point where I had to ask abaphathi ukuthi bona-ke, mase sikhuluma iqiniso, bangaphila ngo-R2800 ngenyanga? Bengingali ngangicela lapha. So umphathi wami, okuyena uline manager wami, u-Ayanda Milansi, okuyena ophethe abasakazi, sithe mesikhuluma kwama-negotiations, waseyasho ukuthi, "Penny, I think you can check other things ongazenza." Kahle kahle besuggest ukuthi angibheke ezinye izinto engingazenza other than i-radio, other than being behind the mic, other than being on air. Wathi ngingabheka like khona izinto eyi-behind the scenes. Eyi, angisho kabi, kodwa-ke into ayiphefumulile ngalesa sikhathi ukuthi I should check other things engingazenza, not for extra money. I think lapha besekhulumela the whole career yami as a radio presenter, ukuthi awubheke ezinye izinto. Leyanto ayishilo ike yangibulala ukuzethemba kwami ngokusakaza, because indirectly it's like I'm being told ukuthi you're not good enough, try other things. Ukuthi sengihambe isikhathi eside ngokusakaza, abantu ekade sikhula nabo kulezi zinto ze-radio bayazi, nkosi yami, ukuthi i-radio ngiyithanda kangakanani. And yeah, okay, so ngibe sengithatha isinqumo sokuthi ngibacele ukuthi hey, ningabe nisayivuselela i-contract yami kulonyaka. Angiyekanga ngoba mhlambe khona okungcono engikutholile, angiyekanga ngoba ngithanda, angiyekanga ngoba khona amadlela ahlaza sengiwatholile. Cha, ngiyeke ngoba imali besengizonikwa yona binganele ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiyiphilise. Also umuntu owazi mina, nkosi yami, hey, uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani ukusakaza. Mina singathi sihamba dlala iradio, ngehlisa ingoma, ngisakaze. And umuntu owazi mina uyazi ukuthi iGagasi ngilithanda kanjani, and it's one company ebengingayitshela ukuthi ngizofika la ngithi ngifuna ukushiya khona. I love Gagasi FM. But it's true, I'm not coming back this year. And yize kunjalo ke, ngithi angibonge kwiGagasi for the opportunity that was given to me 2 years ago to showcase my talent. And I actually used to find it funny mengibona ama-articles abhala ukuthi uPenny Ntuli is the most paid radio presenter. But that's a story for another day. I also hope kubantu engiye ngibasize mhlampe ngemali bazobona ukuthi ngisuke ngisiza ngoba ngithatha ephaketheni lami nginayo ngaleso sikhathi, hhayi ukuthi khona imali ephathekayo engiyiholayo. Mengingacela imali eningi emsebenzini, but bengicela ukuthi bangiholele imali engizokwazi ukuyiphilisa ngayo, hhayi ukuthi ngiphakeme noma ngizibukela phezulu, but into ebengiyicela ukuthi please at least value me. Yeah, I had a long conversation nobhuti wami, nomndeni. Sathi mesikhuluma before kuphuma ama-articles, sathi mesikhuluma wathi, "Sis, dadewethu, ngicela uhambe futhi ungali, ngoba mina ekhaya ngafundisa ukuthi isihlahla asinyelwe." So bengizohamba peacefully, of which I'm doing, but kuthe mekuphuma la maphepha ngabona ukuthi igama lami lizopendeka njengomuntu mhlampe owenza into e-wrong. So ngase ngithi, eyi, awuthi ngisase ngisibeka-ke isizathu sami sokuhamba. But-ke yize sekunjalo, I just want to say, sengivala, to those aspiring radio presenters who want to do radio, I will tell you this: iGagasi FM is one of the best companies to work for, so shoot your shots.